WeManazaretha konakele bafowethu. Uyabona mawungenzi kahle. uNkulunkulu mayesefuna ukukubukanisa ngezwe, umdala weinsuku lo mina engimkhonzayo, umvele nqanga umenzi weinto zonke. Uyabona mayesefuna ukukubukanisa ngezwe, wenza ukuthi nengqondo yakhe idungeke. Sengiyanicela khuzana nodwa ke manje. Kunobaba nabafowethu bakwaShembe, ingqondo zidungekile ke manje kodwa bona baboni. uNkulunkulu manje uyababonisa manje, uyabahlambalaza ubabeka kanje opepeneneng, nkosha besuthi bari pepeneneng, obala okwempahla yembuzi ukuthi lo ingqondo yakhe ayisasebenzi. Niqale nathi uThembe uNkulunkulu. Bayajika abanye bathi uShembe umprofeti. Bayajika abanye bathi uShembe umqali yendlela. Bayajika abanye bathi uShembe khona la esonda khona before eqala uMnazaretha. Niyabona nje into enizikhulumayo bafowethu. Kodwa manje abanye futhi bathi uShembe uvusa abantu abafile. Niyabona nje ukuthi uNkulunkulu uyani expose manje unibeka obala. Khona ke omunye othi ke lesikhathi uJesu ethwele isiphambano wayesefisa nokuyibulala. Hey bafowethu, ufisa kanjani ukuyibulala uvela ubulawa vele? Hey, hayi cha niyakhuluma bafowethu. Mayeqeda lapho uthi uvula incwadi yesambulo 7. Kukhulunywa ngengilozi ezu4 lapho. Uthi ingilozi yodwa lapho igama layo Melkisedek. Ukhuluma amanga alihlaza cwe. Uyazi mangithi uAllah umdala weinsuku umveli nqanga mayesekubeka kanje phambi kwabantu ukubeka ubone izwe lonke. Uthi igama lengilozi yodwa lapho Melkisedek. Mawuvula incwadi yabaHebheru 7. Ithi uMelkisedek umuntu owayephila emhlabeni, umpriest waseSalema. Mina ngazi ukuthi manje kanti lo muntu lo ngoba amaNazaretha athe iBhayibheli lize nabelungu balisebenziselana iBhayibheli ngoba liyabaxaka. Liqaka amaKristu, liqaka amaRoma, liqaka amaJuda, liqala amaJehovah's Witness, liqala amawese, liqake wonke umuntu olifundayo. Wena uzolizwisisa kanjani ungumNazaretha ngoba wena awukholelwa kulo, uthe wena lize nabelungu. Manje uyaphi eBhayibhelini? Hey bafowethu, inkinga le ngicela nikhuzana. Bese kuba khona omunye ubaba, angisafuni ukusha amagama abantu. Khona omunye futhi ubaba niyamazi, udumile la ku TikTok. Wathi lo baba uShembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. uNkulunkulu Baba umdali weinto zonke. uNkulunkulu Ndodana uJesu Kristu, uMoya Oyingcwele uShembe. Kusho lo baba lo. Lalelani ke ezintsha azikhulumayo manje. Uthi lo baba ilembe unodumo ehlezi kaMenzi. Utekola abafazi bakaNomgaba bayotela behleze emlovini bethi uShaka kaye kubusa uShaka kaye bankosi kanti kunyaka nazayo nethezeka. Indlovu edla basondezeli bayo. Uthi ke lo baba lo ishintshile ke manje indaba yokuthi uShembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu ngoba ngimbhaqile ngamtshela ukuthi ayikho lento ayikhulumayo. Uthi ke manje ilembe ingilozi kaShembe. Anizwe nje into ayikhulumayo. Ilembe laphila ngo-17th century lashona ngo-17th century. uShembe wazalwa ngo-1865 bafowethu. 1865 uShembe uyazalwa ufa 1935 kodwa namhlanje uShembe uyingilozi lokuzana ilembe liyingilozi kaShembe. Anizwe nje into ezikhulunywa abantu bafowethu. Ake nizwe nje. Kudukiswa isizwe, kudungwa izwe likaMthaniya, kudukiswa abantu sithule njalo senze ngathi asiboni bafowethu. iTrinity ubuthathu bukaNkulunkulu benziwa ngo325 AC. uShembe uzalwe ngo1865 washona 1935. Dali iTrinity ikhona uShembe engakaziwa nokuthi uyozabe khona uyozazalwe. Kodwa namhlanje sitshela ukuthi ubuthathu bukaNkulunkulu bunoShembe phakathi. Bafowethu sithule njalo, singasho ukuthi nidungizwe, singasho ukuthi niyasilahlekisa. Hayi bafowethu mina ngithukeni ngigcinela nithanda khona kulungile sengivumile. Kodwa umdali wami uyena othe nginilethele lo mlayezo. Abawuthathayo bawuthatha bangawuthathi kulungile anginayo inkinga. Inkosi yomsini busise, enivula amehlo, enivula ingqondo nibone iqiniso njengoba linjalo. Ngiyabonga.